Hello everyone, alright ukulako luhamba kahle. So uyazi ukuthi iphumile ingoma ya Big Zulu kanye nengane yakhe. Nkabikazi bengizocela ukunazisa ukuthi iphumile i-EP yethu iyatholakala ku-every digital platform. Ngiyacela ni-streame, nilalele igama le-EP Ndodakazi. So njengoba singazi lutho-ke ngengane yakhe ku-Big Zulu inkabikazi nangoku-Big Zulu-ke ezosichazela ukuthi iqhamuka kanjani-ke le ngoma kanye nje neminye nje imininingwane ngayo-ke ingane yakhe ukuthi ingakanani nokuthi baqala nini ukurekhoda e-studio. Ashone khona-ke ngenyakuleli isikhathi sakho uma ukuthi uyaqala ukufika lana ngiyacela ukuthi ushiye usubscribe-ile ukuze ungaphuthela amavidiyo afana nalawo. Ashone khona-ke. Ingane yami yokuqala uSipesihle una 15 years. Yes. Senze i-EP. The-EP lengoma ezu5. So lizophuma next week ne-10 October. And does she rap or she's Uyacula ne-voice emnandi kakhulu. Uyacula uyajiva ke. Yeah. Nami uyangimangaza. Bekunzima obviously nokufuna ukungena naye e-studio yabo, but yabo every time unayindlini baba yandisana ne-studio baba this nami kodwa mangilalela ngizwe ukuthi man khona lento leyo yabo, kodwa ngibuye ngibona lento ukuthi eyisemncane lo 15 yabo. Ey kodwa ngesiphiwo engangisizwa ke kuyena ngagcina ithi ake sambise e-studio. But this must be Okay-ke guys-ke nezizweleke echaza-ke ukuthi ingane yakhe ina 15. Amazing nje i-talent elingaka at 15 years old. But-ke comment down below nawo umbono wakho. Engabe usuyilalelile ingoma yabo noma ungakayilaleli? If ungakayilaleli hamba uyilalela-ke bese uyabuya uzosho ukuthi utholini. Noma kuma uthi ungakayilaleli just comment ukuthi sazoyilalela ukuthi ithini. But anyways siyivala la i-video namhlanje sibeka unqi. I really hope to enjoyile i-video. If we enjoyile ngiyacela ukuthi usmash le like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Siqhubeka njalo nje ngik-update ngokwenzakalayo around ukuze ungasali. But I will see you in the next video. Bye.